Bafowethu so esizwe ukuthi uKarim uzokwazi noSulumani Karim ukuthi naye avike umlilo wakumadlanga commission ngoba siyabona ukuthi uzama ngayo yonke indlela nama-attorneys akhona ukuthi azame ukuthi awuvimbe lo mlilo kodwa ngathi umlilo awuvimbeki. Nikhumbule lento eyenziwa uSulumani Karim no witness F lo obizwa ngo-witness F iphoyisandini leli lizamile. Umbuzo wami uthi abanjani kanti laba abazama ukuvimba ukuthi imadlanga commission ngempela bengayi kuyona abanjani, kwenzakalani ngabo? Ngoba uyabona ukuthi naleli iphoyisa leli selibizwa ngo-witness F ukuthi lizame ngakho konke okusemandleni nommeli walo ukuthi cha liye enkantolo liyothi cha angathi angilapha, yabo. Okugcina kulidela ukuthi ligcina sekuthula ubufakazi balo ngale ndlela esekuthula ngalo obufihliwe, lifihliwe libe laziwa ke, unfortunately liyaziwa. Then now sibona nangu uSulumani Karim lo somabhizinisi inkuzmalanga impuntsela le ukuthi ayingeke naye ngathi iyazama namabeli maye impela iyazama ukuphuma ngala ingene ngala, izama ukuphula ukundlela ukuthi ifuna nokunika isikhathi esenele kanjani yethi kune agent application efakwe enkantolo. Ayisoyicela ivuthiwe ukuthi abanjani laba abagolozayo abazama ukuvimba ukuthi bengayi kumadlanga. Ngokusobala nje bayiveza ukuthi vese bayimgulukudu, bayiqembu lemgulukudu. Asazi ukuthi kuzokwenza kanjani ukuthi imadlanga ayidlali nengane, le commission kamadlanga ayidlali nengane. Yeah, okunye futhi esinginotisile ayikodwa ke mana ke nithini ngentombi iside chick uGeli lo ka wekati elimnyama, uGeli wekati elimnyama obehlekisana nekati elimnyama. Bafowethu hayi khona into nje othi uma uyibhekisisa ingayenzi sense ukuthi yenzeka kanjani, yabo. Okay, it's fine, uvumile ukuthi bebehlekisana nekati elimnyama, isinqandamathe sakhe kwashawa cima kwavutha amalangabi. How wesechaza ukuthi hawu uKhathi nje bandla is a very romantic man. Kulungile, asikuphiki lokho. Usuthi umbuzo nakhuluma nangu ukuhlukana kwenu, yabo. Hayi cha kwavele nje akukhulunywanga, kwavele nje kwafesana nje kwaphela kanjalo. So usesho ngezingesiko sethi I presume kuphelile i-relationship, I presumed iphelile relationship. Okay, nakhuluma ngalokho natshelana ukuthi iyaphela, niya break up. Hayi uGeli vele wancane waphuza amanzi. Hayi nje sesaphela nje isikhathi singanabo ukuxhumana. Nakhatha kanjani nayikhatha kanjani i-relationship yenu? Yilokho asifuna ukwazi ukuthi nayikhatha kanjani i-relationship yenu after ukuphela kwale tender okade umsiza ngayo kwenzakalani. Hey bafowethu, yazi nje angazi ukuthi sifike kanjani la. Okay, now ngifuna esibuyele ngoba uyabona ukuthi iningi information ephumayo kumadlanga. Kodwa hayi ngeke ake ngimi kancane kumadlanga, ake ngibuyele lapha na kwe-ad hoc, ake ngibuyele lapha eParliament ad hoc. Into eyiwari yami ngale ad hoc ile kakhulukazi le ka-speaker wakhona. Kwaqala umama we-DA wathi no, uPaul O'Sullivan kuzofuneka ukuthi avunyelwe ukuthi athule ubufakazi bakhe lapha khona visual phela. Kwaba nomhlangano bathi kwathiwa no, sithi nje no, simfuna live, bavumelana. Okay, mahlayeni
uqhamuka manje uSpeaker weParliament, qhamuka usomlomo weParliament waqhamuka ngebhomu ukuthi nje cha impela funeke akwazi akuwona nje umqondo omuhle ukuthi uBrown Mahotsi kanye noPaul O'Sullivan ukuthi ngempela bengasamona ukuthi beze bafoswe ukuthi beze uzothula ubufakazi eParliament. Yaza inkinga nansi indaba, yaze yayindida, yabona indida le, hayi indida indaba le. And sithanje masabheka ukuthi usomlomo angena akhulume kanje, kwaze kwathusa jiki qhamuka uyane manje nangu ubani lo balobjita lo we-ANC ubalo okhona lapha eParliament ubani nangu manje naye uzofavor usomlomo la sandla semfene, unesandla semfene la, usiyabona ukuthi lento ifavor abantu abathizeni lento. Lo Brown Mahotsi uyile lapha noma ezamile ukuthi azazama ukudubula imoto ezizikorokoro athi bedutshulwa kwenzakalani, kodwa ugcine eyile kumadlanga uBrown Mahotsi. Then uBrown Mahotsi useshapha ngonyaka ukuthi akalibhadi lapha, they will need ukuthi ba-provide i-security ama-bodyguard uma ngabe ezoya lapha because akekho safe. Kanjani Brown Mahotsi? Okay, it's fine, we have tried that kwenele. Okay, now manje kwenzakalani bantu be-ANC? Kunabantu ekufune ukuthi ngempela nibavume ukuthi bebe captured ukuthi benze ubuqhophololo and then bese behlala be-relax, funeke bevunyelwe bela khona bese kuba nabantu abazoza bezothula bona bebengekho safe bona. Hayi bafowethu, khona inkinga esibhekene nazo bafowethu. Abona mina le ndaba le ukuthi uPaul O'Sullivan noBrown Mahotsi and funeke be-treatwe special kanjani? Hayi bafowethu, angi-understand mina, angi-understand nani nizoke nibhale lapho kuma-comment sikhulume ukuthi nithini ngalolu daba bafowethu. Angazi ngempela libuye lingidide le ndaba ye-ad-hoc ukuthi kwenzakalani, yabo. Nithini, abavunyelwe betestify visual nabo nje betestify njengo-witness A, witness B, witness B, but sobe sazi ukuthi kukhuluma uPaul O'Sullivan, yabo. Sobe sazi ukuthi kukhuluma ubani ulento uBrown Mahotsi. I mean, okay, abatestify babuze imibuzo, kodwa engingayizwi le ukuthi uPaul uthi akafuna ukubuzwa i-EFF ne-Action SA ne-MKP. Delela lokho is a bully. Angazi ukuthi soyithini, kodwa ke ngisafuna ukuyilalela kahle, ngisafuna ukugxila kuleka kaKarim ngoba ngifuna ukuthola ngalesiphunzomani samabhizinisi ukuthi lo Karim ngisikhiphani ngaye, ngisafuna ukuthola ukwenzakalani. Kodwa bafowethu, hayi silimele. General siyabonga ngoba wabula ikheni impethu ihleke